namhlanje abaphethe imbewu mfethu ngizobagqugquzela mfethu ukuthi leyo mbewu abayiphethe abayitshale abayifake emhlabathini, keep sowing the seed mfethu. Umuntu mfethu engizofuna ukukhuluma ngaye namhlanje Vuma, khona insizwa la edume kakhulu ngokuthi yenza i-painting, igama lakwa ku-Vincent van Gogh. Insizwa lena mfethu yayikade ipainta kakhulu, but uma ubuka istori sayo mfethu sithi asambe kakhulu nalento yokuplanta i-seed, you know. Le nsizwa mfethu kuthiwa yazama izinto ezihlukahlukene mfethu isakhula, yazama mfethu ukuthi ibe uthisha yahluleka, yazama ukuba umfundisi yahluleka, but he kept on planting the seed. Kwaze kwathi ubhuti wakhe ngelinye ilanga wathi mfethu, since une-passion yokudweba kunganjani uma ungadweba? Waqala-ke lo mfethu wadweba mfethu, you know, and ukudweba kwakhe futhi kwangahamba kahle, wakhiqiza mfethu iy'thombe ey'donsela ku-2000 uVincent van Gogh. 2000 ama-paintings awenza, but into yababuhlungu ngaye while he was sowing the seed, khona la mfethu akhathala khona ebona ngazuthi izinto zakhe ayihambi kahle, wagcina seyidubula washona. Wabanjwa ukhwantalala uma ubheka i-history, you know, wagcina mfethu sehamba emhlabeni. But into eyenzakala uma sehambile emhlabeni mfethu i-painting yakhe yaqala yaduma imisebenzi yakhe, you know. This guy mfethu kuthiwa uma ubheka nje under uForbes i-research yakhe kuthiwa this guy khona i-painting yakhe edayiswe not so long ago ngo-$82 million. Shuthi i-painting eyodwa yakhe ingaphezu kwebhiliyoni kumarandi, you know. So abantu abasow i-seed mfethu ngithi angiyichaze le ndaba ka-Vincent van Gogh ukuthi ithi ayibe i-case study mfethu oyibukayo ukuthi khona abantu who are sowing the seed but sebe-frustrated ngoba babona ngathi izinto zabo yimile. Kanti when you sow the seed and uba ne-faith kuzofika nesikhathi la izinto zakho mfethu ezizoqubuka khona. Zonke izinto zakho ngazuthi yimile, there will come a time la kuzoba nama-breakthroughs. Sow the seed and trust God. Utobhala kahle mfethu, sow the seed in the morning and ebusuku isandla sakhe singaphumuli because you don't know ukuthi yiphi imbewu ezoqhuma. Hayibo. Yabo nje unembewu esandleni sakho mfethu. Yes, there will be frustration. Kodwa mfethu sow the seed because khona breakthrough ezofika. Bangcono mfethu abane-seed engaphansi komhlaba because when the season changes noma kunemvula, that seed mfethu izoqhuma kuphume iy'thelo. Ngidlule lapho mfethu ngicela ukukhuluma ngami ngoba ngifuna abantu bayi-understand lento ukuthi it's not just a mere thing of ukukhuluma. Yabona mfethu nginencwadi eziwu-15. But khona abantu mfethu abayitshena ukuthi incwadi zami zonke zenza kahle. I wanna speak to somebody right now on a passion yokubhala. Yazi Vuma mfethu, mfethu ngikhuluma from the heart right now and somebody will be impacted greatly. Nginencwadi eziwu-15 but I think ngiqale mhlambe last year ukuthi ngithi mangikhipha incwadi ngiyikhiphe from i-account elento enemali to publish. Nginencwadi mfethu mhlawumbe eziwu-13 every time asekufana ngipublishe mfethu ufana ngiye kuma-credit card ngilinde isalary ngisebenzisa amanye ama-streams of income and it does not make sense ukuthi lo mjida mfethu unencwadi engaka every time ezorelease incwadi kufana aqale yabona mfethu I'm using my own money to publish these books and at times I don't have enough money but I'm planting the seed. Uqala manje mfethu ukuthi mangizokhipha enye incwadi ngibuke i-account yami yencwadi kube yiyona ezokhiqiza the next work. Bengihleze ngikhiqiza incwadi njalo mfethu kufana ngisebenzisa imali yami, you know. The reason why I'm saying that mfethu you don't know ukuthi kuzothatha ziphi incwadi ukwenza i-breakthrough. Mhlawumbe kuzothatha incwadi ka-30 for some ukuthi azabe ne-breakthrough. Yes, ubona imali ngempela. Yes, keep writing those books mfethu because a breakthrough izokwenzeka mfethu. Yabona mfethu in my case ziningi izinto ebezenza loo nto. Kwesinye isikhathi uthothi sengikhiqizile incwadi ngihlangana nomuntu mfethu oshonelwe othandiweyo and ngiyambona lo muntu akanayo imali mfethu to buy my book ebese ngiyamnikeza for free. Abanye mfethu ngiyababona they are on the verge of divorce. I've written a book on that. Ngibanikeza mfethu incwadi for free. You know, I'm sowing the seed mfethu. You know, when you keep sowing the seed mfethu, you know, it's quite amazing. Right now I'm at a place where when I look back ngiyabona ukuthi wow, lama seed ebengihleze ngiwatshana aseyaqala yaqhuma. Komunye umuntu kuzoba incwadi ka-20. I just want to encourage you namhlanje, whatever that you're doing mfethu, keep sowing the seed mfethu ngesikhathi esifanele izoqhuma iseed. Enye into mfethu ngicela ukuyikhuluma nabantu lana, khona abantu mfethu banikeza i-challenge lento because omunye umuntu ufuna ukubuka iseed ayitshalile eyitshena ukuthi izofana ne-fruit. You know, angikho kwa-agriculture but I know this for a fact ukuthi khona iseed engafani ne-fruit. Yabona ngizokhuluma kanjena Vuma, let me talk about my books. Yabona kwesinye isikhathi khona umuntu uNkulunkulu azomnikeza i-seed yokuplanta incwadi. You are busy writing books, utshena ukuthi imali uzoyenza ngama-sales encwadi kanti uNkulunkulu uzokwenza i-public speaker.
Ngama-bookings. Yes, usuthola ama-bookings manje usuyakhokhela wena you were planting books aw understand ukuthi lezi ncwadi zidla imali yami. Yabona nje mangathi mafethu kade ngizama uku-estimate I think kuno 200k ongaphansi komhlabathi. Ngalezi zinto zencwadi. Ngelinye ilanga uzophuma abanye bazothi inhlahla 200k zokusafana ubuye. Osuplantile. Senguplantile by looking at these books mfethu 200k plus. Plant the seed mfethu. I just want to encourage somebody right now. Let me talk about the seed engafani ne-fruit. Yabo khona umuntu ozobuka njengamanje mfethu ubhala incwadi but aka understand ukuthi uNkulunkulu umblessa ngama-bookings. Yabo all of a sudden mfethu you are being called endaweni ehlukahlukene mfethu yabo nansi enye into engifascinateayo ngothisha mfethu. Okay, let me talk about books. Uzothola uzo public speaking usuko radio go TV uzongena nakoma movie but incwadi the seed that you are planting keep planting the seed. Omunye ukhathele because uthisha you know omunye wenza motivational speaking aka understand and here's an interesting thing about this seed ingafani ne-fruit. Uthisha motivate ingane eclassini akakhiqiza uthisha but ukhiqiza udokotela akhiqiza abameli akhiqiza iseed oyiplantayo mfethu izoproduce something totally different. Have that in mind. Akwenzeki ngakhulumi ngoDavid. uDavid mfethu wayehleze edlala le instrument ekuthiwa iharp enganakile ukuthi uNkulunkulu will use this harp ukuthi amfake kwipalace. Omunye mfethu right now frustrated ngalesiginci ubejethe uzongena ebandini ngalesiginci kanti ukudlala kwakho lesi siginci mfethu mhlawumbe kuzokufaka mfethu kuma theater usudlala kuma plays wena ubejethe uzo release album. Kwesinye isikhathi uzobizwa ngelinye ilanga kuthiwa kufika inkosi ethile kufanele uyo performa ngesiginci sakho usu frustrated. Keep planting the seed mfethu sengidlula kuleli phuzu. Omunye mfethu uzoxakeka ukuthi yazi umsebenzi wami uyangitravelisa I'm upset ngihleze ngi away from a family because I'm a salesperson. I understand ukuthi ukuba u salesperson it means uzoba ne-network enkulu uhamba uconnecta nabantu wherever you are planted. Keep sowing that seed mfethu. Last point, the day you sow the seed is not the day you eat the fruit. Ibalekile vumale, the day you plant noma you sow the seed is not the day you eat the fruit. Ngeke ngahlangana nabantu vuma mfethu athi umuntu yeye mfethu benginokufika ekhaya ngiphuzile ngidakiwe ngabo 12 ebusuku ngifika ugogo ekhuleka noma umama ekhuleka uma wami useshona 10 years ago ila ngizosindiswa manje mfethu 10 years later mfethu. I want to speak to umama njengamanje unengane ongathi edlala idakamizwa. Keep sowing that seed because when the time is right God will make it happen. Keep sowing this seed. Ngazi abantu abasindiswe 10 years later kushona abazali behlezi bebakhulekela kodwa imkhuleka ayishonanga imkhuleka mfethu. When you keep planting the seed ezinye mfethu iyithelo from the seeds that you are planting right now zizoqhuma late. Last quote then I'm out of here. A society grows great when old men plant trees in whose shade they shall not sit. Ngicela ukuyiphinda le. A society grows great when old men plant trees in whose shades they shall not sit. Is-society noma isizwe noma umphakathi ukhula kakhulu uma ukuthi abantu abatshala imbewu batshala imbewu mfethu ezokuqhumisa izihlahla abangeke baze bahlale kuzo. uVincent van Gogh mfethu abanye bethu siqala amabhizinisi esingeke sithola ama-fruit wawo kodwa kuzothola ingane. Keep sowing that seed. God is love mfethu. I want to encourage somebody. I don't know what you're faced with. Abanye mfethu we are gifted kwi-gospel noma ku-music but ayikhokheli lonto. God will make a way ukuthi ukhokheleke. Keep sowing the seed. God is love. Ishathu lani ngumede ngikhumbuza okuningi okungatshalwa ngalesi sikhathi okuyimbewu uzobona ama-fruit abe othi